Umqeqeshi Orlando Pirates Joseph Makhanya usexwayisa isihlabane esincane uMohau Nkota ngemuva kokudlala kahle kwakhe. Lo mdlalo uneminyaka engu-20 ubudala ogijima ngesivinini udlale kahle kakhulu kuPirates kule sizini eshaya amagoli amabili emdlalweni wakhe wesibili eqala kuBetway Premiership esizalele iqembu lanqoba ngo-2-1 libhekene namaZulu. uNkota uphinde wadlala kahle kakhulu emqhudelaneni wase-Afrika washaya amagoli amabili bebhekene ne-CR Belouizdad esiza iPirates enqoba ngo-2-1 kwe-CAF Champions League. uMakhanya osiza uNkota ukuthi athuthukise ikhono lakhe eqenjini le-reserve unethemba lokuthi uNkota angaqhubeka nokudlala kahle. Uyazi ukuthi amaqembu azoqala ukugxila ekumvimbeni uNkota ngakho kumele asebenze kanzima ukuze aqhubekele phambili. uMakhanya ucabanga ukuthi uNkota kumele aqhubeke nokudlala kahle ukuze abe ngumdlali ovelele kakhulu. Udinga ukuthuthukisa amakhono akhe emasonto onke njengoba amaqembu azobe ehlela ukumvimba. uNkota nozakwabo bazobhekana nesivivinyo esikhulu uma sebedlala neqembu eliqinile lase-Egypt emzukusaneni olandelayo we-CAF Champions League ngomgqibelo.